Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone ngehluku umshayeli oyedwa kaToyedwa limala kanzima kwisiphithi sengozi eseyenzeke ku N2 eScottburg ngesikhathi kutholana phezulu imonto ezimbili ezincane izolo ekseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwedemete igama lami ngusibonga konke wakandwande Motanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukubikwa ukuthi ushone ngehluku umshayeli oyedwa ngesikhathi kutholana phezulu izimonto ezimbili ezincane izolo ku N2 ngase Scottburg. Kubikwa ukuthi kutholana phezulu izimonto ezimbili mahlandle maqede zalimala kanzima. Oyedwa umshayeli wavaleleka ngaphakathi. Abezosizo oluphuthumayo iPSS Medical Rescue kubeka ukuthi baphuthume khona endaweni yesigameko bafica umshayeli oyedwa evaleleke ngaphakathi elimale kanzima. Omunye ubilemele kanzima wabe esephuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha. Lo obevaleleke emontweni ngaphakathi kudingeke ukuba phuthunyiswe esibhedlela ngendiza enophephe lwemhlane. Ngebhadi ke bathe mabefika esibhedlela wafika washonela akhona. Namanje akwazi ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi kodwa kube ukuthi abashayeli balemele kanzima. Oyedwa waphangalala efika nje esibhedlela. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngalo lolu daba njengoba namaphoyisa esaqhubeka nokuphenya ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.